Ngiphinde ngibingelele futhi namhlanje bafowethu ohlelweni lethu esike sikhulume ngawo amaphupho lawo esithi masilele esifikele ebusuku singazi ukuthi inkosi yami ngaze ngaphupha lokhu ngabe kusho ukuthini. Ngaleyo ndlela ke sabe sesithatha isinqumo sokuthi cha, mina nguHlengiwe nje wakwambotho ngizokwazi ukuthi ngichaze ngale ndlela engizochaza ngayo, ngoba okuningi sike ngakubona futhi ke okuningi kuyalethwa ukuthi lokhu kusho ukuthi lokhu kusho ukuthi lo mphendule kanje. Namhlanje ke nginesifiso sokuthi ngeke ngichazele labantu abathini ngiphuphe izinkomo zisemanzini ngabe kusho ukuthini, ngoba sengithole kaningi beyakubuza impela uthola ukuthi baningi abantu esiyinkomo bengiyiphupha impela bezikhona zisemanzini. Kusho ukuthini ke lokho ku? Kusho ukuthi wena unayo inhlanhla yakho yemali ongase ube nayo, kodwa yazini inkinga ukuthi inkinga kunabantu bakini abahambele emanzini abangakhishiwe phela, okuyibona abanale nhlanhla le engase ihlale ezandleni zakho ikusize ube nalezi zinto ozifunayo. Ngaleyo ndlela hamba uzame ukuthi ukhiphe abantu bakini emanzini abahambele emanzini bakwethu. Abantu emanzini babelahlwa khona phakathi, babelahlwa nje abantu emanzini, befela emanzini bemkhumbi ibhekale nabo bephonsa olwandle, abanye bephonse kephi nakephi. Ngaleyo ndlela uma iy'nkomo bezisemanzini utshengisa ukuthi okwakho kuyolunga mzukwana, ukhiphe laba abantu laba, le mali uzoyithola mzukwana, ukhiphe laba abantu laba. Yayibona leyo nto leyo? Kusuke into kanjalo-ke, kusho njalo nje uma ubona iy'nkomo zisemanzini. Omunye mhlawumpe uthola ukuthi athi mina ngiphuphe ibhubesi liza lize ekhaya, noma ngiphuphe ibhubesi ngihlangana nalo, noma ngiphuphe ibhubesi nje ngizihambele. Kusho ukuthini lokho na? Nalokho futhi kukhuluma indaba ethini? Ithi indaba yakhona esikhathini esidlulile abantu abathize ngesikhathi sezimpi bafa abantu, babaleka abantu bohlala emahlathini, abanye babedliwa izilwane bakwethu, abanye babebulalawela lapho bephelele lapho amathuna abo abeseziswini zezilwane zasendle ezinkulu. Yayizwa loo nto leyo? Okwenza ukuthi enene uma esezoziveza kuwena ngeke aziveze njengomuntu owangcwatshwa, uzoziveza njengomuntu ongangcwatshiwe phela, ngoba waba ithuna lakhe laba sesiswini sesilwane, okwenza ukuthi wagcina lento le isihlangene isiyinto eyodwa. Mzukwana nalo lifa ngaleso sikhathi, sekuthatheke isigaba esisodwa lento isihlangene isiyodwa isiyonke, ngiyabona. So uma wena-ke usulele uphupha lelo bhubesi, cha, uyakutshela ukuthi mina ngumuntu wahamba ngale ndlela leyo ukuthi ngabhungukela ehlathini noma ngaphelela ehlathini, kodwa ngumuntu mina ongakwazi ukugada leli khaya, ngoba mina ngikholwa ukuthi ungavela usuke uphupha ibhubesi lizohlala kini lize kini, noma uphupha ibhubesi lihambe endleleni. Cha, umuntu loyo osuke ekhuluma nawe, oseze waba nesimo samandla ngaleyo ndlela, oseze wakhula isikhathi eside ngaleyo ndlela. Uyaziveza-ke bakwethu ukuthi uwumuntu owahamba osezintabeni odinga ukulandwa eze ekhaya. Nangokunjalo futhi noma ngabe uphupha i-tiger, yinto efanayo futhi nakhona umuntu loyo walapha ekhaya osuke impela naye futhi onjani odinga ukuthi alandwe. Abantu-ke labo akakhulukazi abamakhosi bakwethu, abantu abamakhosi nje labo kakhulu abasuke bekhalela izinto nje ezinjengalezo, ukuthi cha, sinenkinga thina la sikhona, sahamba ngalolu hlobo lolu. Amakhosi kakhulu-ke kakhulu kulabo bantu abasuke beziveza kanjalo, abantu abakhulu labo. Ngiphinde futhi ngidlule ngize kulabantu labo othola ukuthi umuntu uboneke yena phakathi emfuleni emuka nomfula, ehamba namanzi, engazi ukuthi hawu wayiboni ngakho ngihamba namanzi. Utshengiswa futhi nalapho yini, utshengiswa isimo sento esenzeka esikhathini esidala kubantu abathize, ukuthi kwaba nabantu abamuka. Okuzokwenzeka ukuthini lapho-ke? Uzobe wena usuzibona futhi nawe, hhayi ukuthi hhayi ukuthi uthole ukuthi umuntu wafela lapho, ukuba nje wamuka namanzi, njengoba nawe usuke wamuka. Kuhlukile ukuthi bamphonse kanjalo, ngoba ngisuke ngisho lezi nkomo, nomuntu osuke emukile kuthi akufane, kodwa kuhluka kancane. Uthole ukuthi awuphonswanga umuntu, umukile namanzi. Yabona leyo nto leyo? Awubulelelwanga phakathi, uzimukele wena. Kuhlukile. Yini ndaba uthola ukuthi omunye umuntu umuka namanzi-ke bakwethu? Kuba izinto nje ey'thize, mhlawumbe ngabe kube ney'mvula noma kusuke waphonse uthe mayedlula washo, into ey'njengalezo, kodwa hhayi ukuthi kwenzeke ngenhloso yomuntu, kodwa kwenzeke nje yena, kwenzeka kuyena ukuthi
Uzoziphupha nawe uhamba namanzi usuke veza ekhuluma ngesimo esenzeka kuyena esikhathini-ke esidlulile. Ngiphinde futhi ngiqhubeke ngibale ukuthi enene kwenziwa yini uthole ukuthi umuntu uziphupha yena esemanzini ebona-ke lesi silwane sangaphakathi lesisemanzini, okusho ukuthi lapho-ke lezi nyoka ezinkulu kusho ukuthi wena ungumntwana okhethwe yidlozi ukuthi enene uyokhumbula lo muntu wakini okwakuthiwe udalwe uNkulunkulu ukuthi uyobe sethwasa ngaphansi kwamanzi mase yaphuma ephume naleyo nyoka yasemanzini. Into eyenzeka-ke lapho ukuthi wathi uma engenile emanzini kwase kufanele ahlangatshezwe nenkomo yokumkhipha, bangakwenza-ke abantu lokho. Kuyenzeka-ke bakwethu siyabazi abantu ethola ukuthi ufele emanzini, uvele nje wahamba nolwandle, uvele nje wacwila emanzini wangaphuma. Abantu labo basuke bevele bengasikona ukuthi bayabula, iyababamba ilinde abantu bakulowo muzi. Ukhumbule futhi usuke bebona yonke into abantu bakini ukuthi nizoyenza lento noma ningeze niyenze. Uma ningayenza bayamhlalisa lowo muntu emanzini azafela emanzini, omunye uthola ukuthi uzotholakala esentanta kodwa umphefumulo wakhe usale kephi phansi laphaya. Ngoba-ke usekuyoze kulindwe omunye oyozazana asibone lesi simo naye mase kwenzeka into efanayo ukuthi cha phela fanele wena ulethe inkomo yokukhipha lo muntu. Uma futhi bekwenzile kanjalo ukuthi balande wena bekufake khona kobe bese kufunakala inkomo yokuthi uzokhishwa wena. Ngayizwa lento leyo bakwethu, ziningi lezi zinto ngiyafisa ukuthi ngikhulume kodwa nje ngigcine ngasazi kamina ukuthi ngizoqala ngokuphi ngeke kuphi. Kodwa abafethu ngiyabonga kwanamhlanje, ngicela ukuthi nisale kahle, nisale nenkosi.